Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje sikulethela zona indaba efika ngaso ke isikhathi kunempi ke equbukile phakathi kwabalandeli ke ababili ke bake uMaskandi abalandela umculi ke oyedwa okuwumthandeni ke umfomanqele esibala khona lapho ke usiqiniseko umfokamvelase olandela lona ke igcoma elisha kuphinde kube uyena ke umgibe umfokanyawo phansi lena ke kwanongoma naye ke futhi ke obe ngumlandeli ke omkhulu wakhe ke umthandeni umfokamanqele kodwa ke khona ke inkulumo ke ezithi ukushayisana lapha na ke ey'nkundleni zokuxhumana ke awuzwe nansi ke inkulumo yakhe ke usiqiniseko umfokamvelase eyibhekise kuyena ke lapha na ke umgibe phansi lena kwanongoma siyabonga. Tifedani madoda sisasikweleto. Awu, isikeshi senyanga sesiphelile no. Ayisemnandi imali yenyanga. Hayi mfokanyawo ngilala ngikhona. Ngicela upost iVN noma ivideo lakho lomthandeni ekhombisa ukuthi uyaphawula mayelana nodaba lika Tamara against mhlambo Ladies House nani ischeme sakho leso. Yabo. Cela nje wenze leyo favor e1 mfethu ukuze sokwazi ukuthi ngihlanganyele kanye nawe simgxeke sonke umthandeni mawukuthi uyabheda. Yabo. Mayezongena indaba zabafazi njengawe njengoba nje ubusy. Uphawula mayelana nomaka Mpumpu kwashaya cima kanjani angazi ubani amasende ubani imali angazi mfowethu awulethe nje ubufakazi ukuze sizomgxeka sonke umthandeni mawukuthi uyabheda. Yabo. Number 2 asingakubalekela imfokanyawo ukuthi wena uqala wakho ukugqama ku TikTok uqame ngo2023 2022 ngey4 zika June ilapho khona umthandeni aqale khona ukuba nogazi kakhulu la ku TikTok wazakhela ugazi ngokuthi yabhabhaza lapha eThekwini aphazamisa ingoma yazwe lonke against wonke uMaskandi A1 and waphumelela kwi-idea yakhe. So kusuka lapho umthandeni akazange abile emuva utrend ekusuka lapho kwaze ushaya manje njengoba namanje nje sisakhuluma ngaye. So wena uqambe vele ufika la ku TikTok ufike vele nje umthandeni ewumuntu otrendayo wena umthandeni umnyuze njengecondom. Wena mnewethu kaDobo umlandelo endlamlenze okungeyona into wrong leyo. Wena umthandeni umnyuze njengecondom. Ubonile ukuthi ukuzothola ama followers into elula wabona ukuthi lensizwe unabalandeli abaningi lensizwe leyathandwa wasebenzisa yena for ukuthi uthola ama followers noma uthole lawo ma likes is fine. Yabo. Lento yakho abaculi mfowethu baningi abaculi bayakhipha ngokuhlukahlwana ngekhathi umthandeni lo ubuthi uyamlandela mthandeni ndini loyo ekhipha amakhotha angqoko asikhumbule wena wenza isound eyaba neinfluence noma yaba neimpact engako emsebenzini wakho ukukhombisa ukuthi yiqhawe lakho kodwa isikhathi esiningi uthola usebenzisa ama sounds kaKhuzani makukhipha uKhuzani futhi la khona obuya khona ngamandla ke kuMaskandi okukhombisayo ukuthi kahle wena umuntu omuzwa ngaphakathi ongena futhi into wrong leyo. So mfowethu vele nje iphutha lokuqala laba lapho kusekuthenini ukhohlisa abantu uthi wena usupport umthandeni ekubeni uzazi kahle ukuthi awumsupport. Iyabona kuleyo makweletana nani sizobuya kuye sazoyikhuluma nje kamnandi ukuthi ubani uyakhokhelwa kasha kwacima kanjani ukhokhelwa kini naleyo futhi kamnandi nje sisazobuya nawo but okwamanje ake sibalansisane kahle. Yabo ake sibalansisane kahle kuleya ama VN sizoza nje ezintweni mhlambe even nasophuthwini sofika kulona kodwa nje okwamanje siqaleni la aqale vele ufakazi bokuthi umthandeni useke waphawula ngale nyule le enenza ukuthi nikhulume nize nikhipha amankemfu la ko TikTok ngayo ngendaba zo Tamara no Ladies House. Yeah ayiqale lapho mbhemu.